Ngicela ukuthanda ngokuqala ukubingelela mlaleli omuhle lapha ekhaya. Bengicela nje uma uqala ukuhlangana naleli page noma nale video, kepha ungelona ilunga lomndeni Imbeje Channel, bengicela nje mlaleli i-support yakho. Akukho okuningi, bengicela i-support yakho ukuthi upresse lela bhathini elibhale usubscribe kanti kuyona le channel, ukuze-ke mekuqhamuka ezinye iy'ndaba noma yini nje mlaleli engiyifakayo la kule channel yethu, ube wokuqala oyitholayo i-notification ukuthi Imbeje Channel khona esikuphethe eza nakho. Njengoba namhlanje kukhona esiyiphethe esiza nakho ey'shisa bhe, ey'thinta laphaya ukuthi umlungu usetholakale elale nengulube. Kanti kutholakale kanjani-ke lokho ukuthi umlungu angalala nengulube? Kuthe mekutholakala ukuthi ingulube yakhe izale ingane efana ncamashi naye ebusweni, kanti-ke lapho bathe uma benza ama-DNA test kwatholakala ukuthi u-78% uyafana ncamashi nalo mlungu. Ukhomba yena ukuthi uyena ubaba wengane lo mlungu omithise le ngulube. Hawu mlungu, pho sungaze umithise ingulube waze wasigila bo. Kodwa-ke mlaleli wami, asikho-ke lapho. Umlungu kuthiwa-ke uboshiwe ngenxa yokuthi ulale nesilwane yena wasimithisa, then sazala ingane efana naye ncamashi. Ilokho-ke mlaleli wami bese kuphathele kona namhlanje lapha kwi-Imbeje Channel. Ngiyacela-ke mlaleli wami ukuthi ungadinwa, bengicela nje uqhubeke ungisapothe. Uma ungakwazi upresse nje lela bhathini ebengilicelile bekade sikhulume ngalo ukuthi upresse ibhathini elibhalwe usubscribe button, ukuze zonke iy'ndaba ezenzekalayo ezweni ukwazi ukuyithola kuyona i-channel yethu. Kanti kuningi-ke esikwazi ukukwenza kule channel yethu, siyakunika iy'ndaba ezenzakalayo la emhlabeni, siphinde sikunike futhi ama-updates ngebhola. Kuningi nje esidila nakho kule channel yethu. Kepha wena mlaleli, bengicela nje isineke sakho sokuthi upresse usubscribe, uhlale uphinde uzivakashele kule channel yethu ukuze uzobheka ukuthi ngabe Imbeje Channel iphethe ziphi namhlanje, ngoba ayilali phansi, zisaba amazolo. Kuningi-ke mlaleli wami okwenzekayo la e-South Africa. Ukuze-ke ungaphuthelwa, hlala kwi-Imbeje Channel, ithi ncamathe kwi-Imbeje Channel. Wena ne-Imbeje Channel mlaleli, akube amathe nolimi. Uyangizwa uma ngithi akube amathe nolimi? Ngiyakuthembisa mlaleli wami, alukho elingeke ulithole, ayikho into ezokuphutha kwi-Imbeje Channel. Iqalile iyagqilaza, iqalile isukile manje. Imbeje Channel ibuyile. Imbeje Channel izokwenza sure ukuthi wonke umuntu wase-South Africa wazi konke okwenzekayo ngaso sonke isikhathi. Ngiyakutshela-ke mlaleli wami, ngicela-ke ukuthatha leli thuba mlaleli, ngikubonge ngokuthi ungene kule video ulalele. Ngiphinde ngikubonge ngokuthatha isikhathi sakho usazopressa usubscribe button. Ngiyakuthemba mlaleli wami ukuthi angeke zikuhlule. Ngiphinde ngithathe leli thuba mlaleli lokukubonga, ngikutshela ukuthi ube nosuku oluhle olufana nawe. Imbeje Channel isiyaphuma manje, ithi tswe, isayolongoza, isayoqalaza ezinye iy'ndaba ezishisa bhe. Wena-ke mlaleli wami usuzosala kahle ekhaya, ube nosuku oluhle, izophinde ihlangane futhi ngokuzayo.